Mkhululi, bengithi nje angize ngizokubheka ukuthi ngabe uqhuba kanjani. Hayi kona usinda kwahlela ma. Kodwa ngiyazama. Fasithemba ukuthi awuyibeka amabala uyigxeke ngayo yonke into eyenzakalayo ngoba khona eyodwa eyiphutha lakho. Awudama kanjani? Phela kuyacaca ukuthi kuyongena into iphutha lami. Mkhululi wami, umthembu uphile, umthembu uthathile. Usuke nezizathu uma evumela izinto ukuthi zenzeke ngendlela ey'suke zenzeka ngayo. Kodwa le ndlela yakhe ma ingazibe nesihluku esingaka pho. Noma ngabe kunjalo mkhululi, kodwa uyabona indlela yena enza ngayo izinto isezingeni eliphezulu. Okwethu nje ukuthi samukele izinto noma ngabe zinzima kanjani. Yazi mkhululi, into engiyibukayo la, inkulumo isazobaningi. Kusazoqhamuka omana ngikutshele. Bakhulume yonke into shweb. Besho nokusho ukuthi mhlawumbe ukube awuzange uzuvula isonto ngabe izinto azikho nje. Ngiyakucela mkhululi. Ngicela ukuthi ungabanaki. Kodwa mabobe ingase ngeyimithiyo nje. Bazobe bekhuluma iqiniso. Ukube vela ngilivula ngisonto. Yonke le nhlekelele bengeke yenzeke. Bengizothi mkhululi wami mhlawumbe uma ngase ube injula buchopho la. Ube nobuhlakani nobuchule ekwenzeni izinto zakho. Mhlawumbe kube uwena oqhamuka nombono kumfowenu wokuthi nisebenze ngokubambisana. Amasonto womabili asebenzisane futhi akwazi ukuqhubeka ukuthi abe khona. Leyo nto ingasisiza kakhulu ngoba ngeke size sibebike isidingo sophenyo nokuthi isonto livalwe kwesikhashana. Asithembe ma ukuthi kuzoba njalo ngempela. Mina njengamanje isifiso sami ukuthi iphele yonke lento. Thola ke lesixazululo idlule yonke lento. Izoba khona indlela.